Eish, ilanga lide kanti futhi nezinsuku ziningi. Ziningi nje neminyaka ayimanga iyahamba, iyaguquguquka. Esikhathini sakudala kodwa sekufana nakhona nanamhlanje. Kwakukhona ijongo ogama lalo kwakunguMjikelezo. Isibongo ungowakuMapholoba, uNgcobo. uMjikelezo lona-ke wayeyibutho, insizwa yamampela. Ngisho ngoba phela wayeseke wazibamba izimpi nabafokazana ngenkathi esahlala nomalume wakhe wakubo uboma wakhe, uNtethelelo Zondi. Le nsizwa yayihlala no-anti wayo, kodwa wayengasaphilile ngoba wayengena ephuma esibhedlela. Awaze ngifike njani la ngikhona bra. Ngabe ngikhuluma noMjikelezo? Ya kunjani? Ke Mjikelezo, njengoba la esibhedlela kwashiywa inamba yakho, sifonela ukukwazisa ngesisimo esivelele u-anti wakho. Cha, wehlulekile yena. Umphefumulo uhlukene nenyama. I'm still on the road nyapha. Then I believe I'll make it through the globe. Noma umnyama. I'll make it through the globe. Noma umnyama. Umoya kaMjikelezo waphuka kakhulu, kwazise phela ukufa kuyisela, akubiki makuzofika. uMjikelezo wayenomngani wakhe uSiphelele, owayengolunye uhlobo lomuntu. Manje nje phela namaminithi amangakhi mfowethu ngithola ikhona evele esibhedlela. But u-anti wami njengoba bekade engakhona ekuhlulekile mfowethu. Futhi mfowethu nje hayi wahluleka nje mfowethu, akasekho kahle kahle kugcwele. Kodwa-ke nsizwa ukuthi ngoba uphethe nini yabo? uSiphelele, owayengolunye uhlobo lomuntu, phecelezi wayesile, ngoba kuningi amenzisa kona kule ndaba le. Hayi, yazini mfowethu, asihambe siyofika namantombazane mfowethu. Asivele singasabi kanje, siyofika namantombazane mfowethu abokhala. Hayi-ke singakhona. All I really like, welcome. I say, I walk up in the night, times I say, Ithini manje kumina madoda? Ubani laba nesibindi sokuyochuluza thina la? Njengoba ngikutshela, bafike basosonke umuntu besimtshele lapha. Indaba ngathi ijulile mantadiyana. Uthi ke ngifonela uSabelo. Akafike la. Sabelo. Awufike lana ndoda ngathi khona konakala. Mjikelezo, Hello, kunjani sibahle mfowethu? uyaphila Mjikelezo mfowethu? Ngiyaphila na. Indaba Kunzima Mjikelezo mfowethu. Ngikhulelwe ngala kanti futhi nawe awunayo imali. hawu sibahle mfowethu, ngithi yonke nje sayikhuluma ukuthi ingane izokhula nje vele njengasonke ingane, ukuthi angisebenzi akunamali, ngento leyo siyibona nje makuhamba isikhathi. Ya, ngiyakubona lokho.
Angazi ngayibeka kanjani lento. Hey, yini wazoyichaza? Mjikelezo mfethu, sekuphele lona uthando. Kanti futhi nale ngane negugu layo akusiyona yakho. Awu, Ya, kunjalo nje. And nami ngiyahamba, ke kusangibona nasemehlweni wami. ufuna ukuthini manje kumina Sibatha? Sibatha mfethu. Awu. Wayibeka kanjani madoda? Abuzipha phocobala ubambile indoda. Uyazi mawe sayishana inhloko. Iyabuzwa nje. Yazi bengingadoma neningakhulumi ngamantombazana Kwesinye isikhathi kubalulekile uma uyindoda ukuthi uke uthule nje uzithole kahle. Iloko umjikelezo owayekwenza ngenkathi eselibambise ekhaya eyongcwaba uanti wakhe obese kuyena ohlala naye. Hayibo madoda, nabonakala ngala ngasemnceleni wethu. Hayibo, sekwenze njani? Yini yonakalayo? Izolo lokho na first. Ngithi ngiyafika lapha ngiyobheka entweni. Angathi ngiyafika lapha kufika amajita khiqi khaqqa. Hayibo. Kodwa ngihlikele ngezathu khona phela bengahlomanga. Lokho kusho ukuthi indawo yethu ithathiwe lapha madoda, ngesakwazi ukudlulisa umkhemesi wethu lapha. Hayi madoda ngeke yenzeke leyo nto. Ngeke madoda. Phela lesho lisithi beyimasha blind bafethu. Shit madoda maliyomele siyobhekana nabo labafethu. Na kanjani na kanjani. Ayina kanjalo mfowethu. Ngiyaphoqa manje angigcine bona. Ngeke kugcine bona bafethu. Impahla yethu beyimasha blind lapha. Wake up ungaqeshi, trap yami ungaface, nesami ungaface, skin sami ungaface. Safuna siqhubeka mnumzana noma? Ayibo madoda kwenzekani lana ngena senihlasela nje kwenzekani? Madoda indawo yethu le madoda kwenzeka kanjani ukuthi nizoyidalela la nakumbeni wethu? Ngona kanye madoda thina siyidalile endaweni yenu. Angisakwazi nokulinda lapho kuhlala khona uthando kuyaluma. Ngelunge kushonela ngudali ngembonanga. Amaholide awafiki ayingeke nalesibani ngiyasqueeza. Mina ngikhumbula udali
Umjikelezo. Hamba lapho mfowethu. Manje Mjikelezo womntaka babo ucela uhambe kanjani la bajuye khona mfowethu? Hey, hambe kahle mfana kithi. Angihambe kahle kakhulu sikwazile ukuthi simbeke endaweni yakhe yokugcina uHanti mfowethu. Hey. Awusho usibahle umgcine nini vele yena ngoba ngathi kade ngagcina ukunibona yabo. Mfana kithi usibahle. Usibahle mfethu uhambile. Yabo. Kodwa ngiphinde ngimbona. Uphinde umbone. Kanti ke into eyenzekalayo nalengane le bekade kuthiwa yami. Ethe yami uthi akusiyona yami. Hayibo imali bafo. Ufuna umtshela ukuthi usibahle ukhulele. Ngikutshela mfana kithi. Hayibo. Indaba zosibahle mfowethu zikanjalo nje. Inhlungu ebasenhlizweni iyaye ibe namandla kumuntu, igcine isimholela ezintweni ebengafuni ukungena kuzo. Umjikelezo ngenxa yenhlungu ayeyizwa wagcina esewabhema naye Nazo. Ya injalo mfana kithi injalo. Ya. Manje awuprofethi usebenza siyele lapha izolo lamajida sawafika nje ucabanga lamajida wathembe ngosiphushela isibani kahle Awona phakathi kodwa ngempela mhlawumbe angenze engcono bese lamathi yabo ngoba-ke siyabona mase sebenza lapha sothatha wona asidayisele lapha ey'hlalisi bese sibone ukuthi into yawenza yabo abazosebenzela dabukho didi mfethu angifuni ukuthi ngithi ngimthemba 100 yabo asibafake lapha sisebenze bese singafaka 100% short bazosebenzela kahle because singashitshela umunye sibaxuthe ibhizinisi labantu kahle sibaxuthe isifune emunye shuthi lokho sibafika ngokuthi lokho mfethu hayi nonyathi kumele nje athu usisi ufake indlela esindlela ngale ndawo
ngenani madoda. Hlale phansi la. Madoda. Anisho ke madoda benisebenzela ba lapha. Benisebenzela ba madoda. Khulumani madoda. Nolaka madoda laka kahle nibafowethu ngolaka. Madoda, nizodlala la nama nizothini? Lotho. Sinathi isikhathi sokudlala madoda. Lotho madoda bese sidayisela nje thina siyintshontshile la bese ithathe khona. Wenze njani nena itshontsha? Ya sayintshontsha. Nitshontsha kubani? Thina Lotho sayintshontsha kwamanye amajita nje belahlile. Ayo. Amajita lahlile. Sithemba ukuthi andidlali madoda. Lotho. Indoda mangikhuluma naye ngibheke emahlweni madoda, sidlali madoda. Lotho madoda. Amjalo. Aibu, mjikelezo. Mfowethu, siphelele. Ubani lo ophatha lo staff? Uzowenzani staff baba? Zodayisa. Sifuna ukudayisa ele kanje? Ya. Angifuni futhi sizokwenza. Ake ushile ndodeni. ngokwanele ngokuhlala phansi kuyale lamagama enzokucelela wona uvula indlebe ubambe mhlawumbe uyabona ngokukhulile usumdala impilo efana njengoba usuku imagine ukhula sikhathwa ngama-TV mase sithi impilo ilula siphinde siziqedele mase sibalekane siphela social media iningi ngapha siboniswa ngesibhamu thola intwana encane nayo ilala phezu kwe-9 uvuca sekunje futhi umande ndingubani phela sizonene tanzama ukucinga ngekusasa mara usenhlanhleni likuyalile ngikusasa nesube sesiningi sifuna ngathi ungaqwasha ungabe uvuma kwani uzosala mshana ungenanto ngoba nalo thando kule mihla sibhihlisa kwanto nginemi nomhlobo na-upset uthinta kwanto ezokwenza uvuka umoya uthi nosonda kwanto. Yes madoda. Ya madoda. Madoda yini aba enidayisayo la? Hey uzoloku usibuza noma uzothenga. Uyathenga noma wenzeni? Uyathenga ndoda. Hayi bo madoda saningibuza ngani ndiyathenga. Madoda 50 rand nencane kanje athi niyadlala nina. Hayi balo thi incane leto. Oyibo, uba wena. Hayi madoda, incane kabi lento le. Yena lapha mkwini uDandi ngihamba nekabi yami uchilisa. Dandi? 50 rand. Ayadlalwa la. Nomzana ngathi uzosisela neyinkinga. Abona ichazele ke la mfowethu. Akho nkinga engizanayo la. Cha incane entweni, incane 50 rand wonke into encane kanje. Baba isikali esidayisa ngalo sifuna ukuthini manje mothi incane lento. Into encane kakhulu lento le. Njalo into ezigcwele mina 50 rand. Ngeke 50 rand yo into encane kabi yo.
Eba ufese siziphushela la. Ngathi lo muntu akayazi. Engathi unenkinga ngempela wena. Take it or leave it baba. Take it or leave it. Sikubizanga thina wena oyizele la. Hayibo. Wena uyizele la. Ayiyadlalwa la. Futhi kayibuyeli imali. Hayi, umeshenti ba manje nelincane kanje. Ufunane kumena siphela. Kodide mfowethu ngisha ngestaff into emhlophe futhi ngifuna eningi. Uzokwenzani lo staff lo? Kodide mfowethu uyazi sifuna ukudlulisa mfowethu staff mfowethu ngifuna ukuthi ufake engaleni. Njengoba amasosha angeke azakuvumela ukuthi udayise nje. Uzomisa kanjani? Khulileke siqine kodide yazi mophethe mina uphethe ba relax ekutela staff ngiphume kanje ungasabi. Hayi ndoda. Ngizwa amazwi akho. Ungasabi ngithi ungangithemba mina kodide ungasabi insizwa yakho uthi ngithi nje into emhlophe wena. Ngiphume kanjalo. Ngiyabuzwa. Awungenze kanje. Wakho wento kaMagenge. Ngize ngiphothe insizwa yakuthi. Ayihlangani hlukana. Ehlekanazi lento iqedwa kanjani sina masrapper njani ngenibuke lento siyenza kanjani ntwana sibangene ekseni sithatha kanjani madoda sansiza ngani Sidinga umuntu omashisa istaff sethu la noma umuntu odayisayo. Iphi nifuna madoda? Umuntu odayisayo noma ufuna ukuthenga? Sifuna umuntu odayisayo. Kahle. Umuntu odayisayo mfowethu simphatheni umbiko la. Ya, Mbiko moni ke lo. Unjani phela? Mbiko moni. Umbiko lo bafowethu ukuthi sizomtshela bafowethu ukuthi cela aphuma phele la. Thathe konke kwakhe indawo yethu apakishe yonke imigodla yakhe. Machitheke la. Bafowethu nangizoza nangomhlolo. Niyazizwa mfundini madoda. Hayi ke. Kuhlani makhehla. Uhamba nsinda bafana. Kodwa ke madoda umbiko awukakashintshi umbiko bafana. Sakusho lokho sikushoyo. Kusenjalo impela. Ampani nibuye makhehla sebese kanje. Ngowethu lemzila lomfana. Ngoba futhi izidakamizwa ziyayidakwa imizwa. Umjikelezo nosiphelele base bephenduke izilwane. Baze benze konke lokhu ingenxa yazo izidakamizwa. Ngiphile mfethu. Hayi, madoda sekuvela kwenza kwenye into la. Ngithe ngizamile lapha. Ngazi ukuthi ngizoyichaza kanjani lento yenzekile madoda because ngithe ngizamile lapha waqhamuka le ndoda le uDande.
ithe ngikhiphele imali lapha ngabona ukuthi into yangizwe kahle ngiyiqondi kahle ngithe ngisabhekile kanjalo le ndoda yake la wathi afuna ukuthatha wonke lama drugs la hayi uthini manje kodwa into ndoda ngiyakutshela hayi Why was na mama nje kodwa lotho wanoda kusho kwamanga lotho into ngasi yayenza thina manje ukuthi sivele sihlome sihambe siyofuna yona le ndoda le uthandi ashuthi kanjalo bafowethu ngoba yikho indlela esinyenza ngayo ayikho bafowethu sona ngibona kulaba asivele sikhale Siyakeleza stali, beti zinjazali, overtime siyaspana, kishe tukwa stali. Siyakeleza stali, beti zinjazali, overtime siyaspana, kishe tukwa stali. Siyakeleza stali, beti zinjazali, overtime siyaspana, kishe tukwa stali. Siyakeleza stali, beti zinjazali. Overtime siyaspana, kishe tukwa stali. Twana siyahereza, cathi siyadlala lana sosebenza. Ento soyenza, siyathanda uthandi, thina siyaphanda nasebusuka sila. Uqali nguswempana uyomela na, sindo wabaleka athi abakutshela. Nginkaba ngizondela uba, come on, go shit for sure. Spanda mashele, vele ngindoda noma ngafele endleleni. Ukhono ite, dade muti. Sosoloza njengephele endlebeni. Whatever you do, don't stand in my way. Siyakeleza stali, beti zinjazali, overtime siyaspana, kishe tukwa stali. Siyakeleza stali. That's my thought. Yeah, wena. So Xolisa, uthi letho zami ukuyeza belonye uzokusilemana ngosela. Xolisa. Nithini madoda manje kumina? Sengizohlonipha igcine lakho abakusemini nje. Otherwise ngizoyishandelela mina nonke laphansi. Hayi Abe kuyoqhuma sandla valese ngezofika. Abafana basasi la. Hayi singamane nithi niyahlonipha amadoda abuye nesibuya sida. Nizositshela lento lana kwethu. Ningazosiphethela nina abafana nina. Awusho mfowethu umjikelezo manje sizoyimisa kanjani indaba lezi zinto zisevile zazofika la. Mfowethu. Inkinga ke leyo. Yabo. Because labafana laba mfowethu bazosinikeza inkinga esicwe. Kuba labafana ingiba bayosinika inkinga labafana impela kumele sibasukumele labafana mjikelezo. Yeah. Kodwa ke mfowethu ikhona icebe nginalo ngoba ukhona umalume wami. Bakha ngale ekhaya komama. Yabo. Khona impahla engayishiya lapha. Ngiyakuzwa impela.
Yabona manje ngathi uqhamuka necebe elihle usukwini akuyoza kuyena umalume ukuthi uthini umalume bese siyabona kuma usubuya kuyena umalume ukuthi umalume usiphatheleni kodwa nje isikhathi asisekho labafana sebesijwayele kabi kakhulu kumele kuye kubona Ukuphuma kwelanga kwabonwa ngumjikelezo. Lapho waphuma walibangisa kumalume wakhe uNtethelelo Zondi okunguye owamfundisa kweziya ngasezimpini. Ya hayi phela into engishayela phina ngishaye network ngcono mengisedolobheni akufani nami ya hey uma ngizobela kuwena khona into engiyibonayo sure awushana hey come on khona ngifuna ukushaya ngisakwazi mshana hey kuke madonna yini ucashiswe yini ngayo yalena ni yazazi izinto phela ngendlela yakho yini ekucashisa ngayo hayi lutho malume nje ukuzibhalela nje nokuthi umuntu ahlale asithole kahle yabo akho lutho okuthini ngiyazi-ke yabona umshana maseqala sekhumbula uwama wakhe suke sokhona inkinga masekhumbula umalume yini inkinga mshana oyenzala hayi malume ya kona ungayisho na kanjani ngiyakuvumela futhi uqinisile yabo ukuthi kusuke vele sekanjalo kodwa hayi ngalesikhathi lesi hayi akho lutho nje olitheni nento nizokubonela nje malume wami ngekho lutho nje or serious yabo okay phela bese ngithukile uthi yini inkinga kwenzala kodwa nje kona bengizile nje kahle nje wena malume ukuthi ngizocela ungibolekele za impahla lezi engazishiya impahla amathuluzi amathuluzi bona kuphela nje ngiyibambile ke lento ukuthi kuna something wrong ngiyazi hayi mshana ngizokunikeza amathuluzi kodwa phela amathuluzi besahlezi kahle la kumina kodwa uma ubona ukuthi khona la wadinga khona ngizokunika nawe uyayazi imigumo nemibandela ukuthi akuflop ukuthi menzele iflop yakhe mina ngezange iflop ngawagcina amathuluzi ahlala ngendlela eright zokunikeza amathuluzi kodwa nje ukwagcina nje nami ngona hayi ukuthi mhlambe khona into etheni hayi ukuthi mabe khona nje kakumina nje ngwagcina hayi alright angikunike nelanga liyashisa mshana hey ngeke aliyashisa impela ya mshana walandile amathuluzi yiwo ke la wona ungathi umalume wenze ngendlela yakhe 99 malume konke kuphelele ngathi kusele kahle konke malume mahlala kahle malume sabonga malume ngiyabonga malume hayke malume ya mshana ngoba indlela ngithi ndlela kodwa hey mshana malume awawakho konke ningezokwenza alright mshana zelani sizobonana manje yabo
ufuna ukwazi vula indlebe ngikutshele-ke mile ey'ntabeni zangaki ngamemeza kanti ungozuba ufuna ukwazi vula indlebe ngikutshele-ke mile ey'ntabeni zangaki ngamemeza vele mhlampe na ufuna ukwazi uthi ungozuba Ngisitholile lesi bhamu mfowethu lapha kuNtetheleni. Umalume wami wakhona ngale mfowethu. Manje into eseyidingakala mfowethu ukuthi sibesane sihambe senababhemi lapha. Hayi isikhathi asikho mfowethu. Insini ziphelele awuzobe ufuna ofaya isikhathi asikho manje mfowethu. Usiphelele. Usiphelele mfowethu uwaya ngimanje uyiye. Ayingiqhamba manga mfowethu. Into zosiphelele mfowethu. Kodwa lento fanele yenzekile namhlanje mfowethu. Kufanele ukuthi sambile sibasusile nababhemi. Siyahamba sibese sikhathi asikho ngempela mfowethu. Asibe sizifake zonke sesihambe nje mfowethu. Sihambe kulezi sihambe. Eshali abanje ngeninga ungasithola sewukude kodwa mhlobo Eshali abanje ngeninga ungasithola sewukude kodwa mhlobo Ya sekubamba kudidi uthi uvela Kana kudidi ngasho wathi akuthembi kumele ujeze ngale shandisa Mina ngicabanga ukuthi ngawubona isibonda noma ngicela kanjalo unjani Ngithi mina ngicabanga ukuthi ngibangibona isibonda noma ngicela ngina kanjalo
ngiyabuza ngangalalela Ungasonifundekela sadazi inkani yasho ungazonifundekela umthikalazi ubona abafana bami umjikeleza uzozazoqeda ngani newubala kabi ngiyasabisa qeda ngani Impi yavuka kwaliwa ngezibhamu kwalimala abantu. Umjikelezo yena wakhetha ukubaleka wawashiya wodwa amabutho wakhe owayehambe nawo. Phela izidakamizwa ziyayidakwa imithi. yazi kula malanga ngajabula mangambona hlamba manganjalo nenhliziyo engathokoza ngithole mfuthumala ngidala ngiphile sokwembodla ngunomuntu muhle kudala ngibukene nenjonga lave ngizothi ufike ngaze ngimoshe namasosha ngitshontshe umbayimbayi ngishaya intaba ngizokubona sengibala amahora nothi iqala nengasho Uhambe nje ukubaleka nje. Makathi manje ngicathe yazenzela lapho ngokuphumela ukuthi uthi bafana bami yafa ke yazenzela awusho bani ngafika lelanga likanje wena mfana bami ungibuyela kwenu yenze umbuselo ngalokho bafana nyenyenyenyenye Kwakungathi abasaphilile kahle umjikelezo noSiphelele bengasenazwelo bewugubha umgodi. kodwa kusalayo ngeke nize nilibuse bafana bami libusayo my foot OMantali babesemkantshubovu kuyo le ndima le yokudayisa njengoba umjikelezo wayifika benoSiphelele.
Umjikelezo ngesibindi sakhe wanele wezwa ukuthi umngane wakhe uSiphelele akasekho. Wababiza ababulali wathi ucela bake bamvakashele kwenye indawo la bazokuqedela konke abakuqalile. Jini notice botlendo tasisha ngo 14 bullet. Yeah, 14 bullet. Nawubonile mfowethu. Abantu abadala nangokwendlela yempilo bayaye bathi ungaboba uthathekile, ungaboba umuntu ongadlulwa yilutho, uboba yilo muntu owuyena. Sibonga impilo namagenge sibonga ukuphila phela kade sihamba le ndima sewasibuka bedidolo qina ndithule nomthwalo wami uyandisinda asingobani sibonga ukuphila phela kude lapho siphuma khona hawu hawu phela kude lapho siphuma khona bedla nombona ithemba likhona nathi sobopha ngoba umdala ukhona sithemba uyabona. Brand new day is a blessing every day sithole lesson sibonga sibukile sitholile isinkwa siyabulela ngivele enqangi ngokuthi usigcine njalo imithandazo iphendule njalo asayenza lento machisa aish. Ewe babo sibonga impilo namagenge sibonga ukuphila phela kade sihamba le ndima sewasibuka bedidolo qina.